Angibingelele embukeli lapho ngasekhaya igama uThabiso uqumba amaqumba la kaQumbise lesele lentaba bingelela umbhinyilingi intaba ethe beyivimba ngapha kwabe uphuma ngapha abantu beyivimba ngapha phuma ngapha bingelela umavinjwa ngeSkina umavinjwa nge1000 umavinjwa ngenkulungwane ubingelela inkunzi uJumping Castle ebukhoma sisephantown la isikhona njengamanje size kunanga udadewethu ongibhalile udaba lakhe lwangithinta. Abantu mabebhala ke babhale basenda ama voice note enambeni 07853085525 07853085525 asende voice note umuntu uyawalalela evening driver ngiyalalela evening hlezi ngiyalalela because ukulalela kufana nokufunda kodwa uyakwazi ukulalela ube wenza something so ngayilalela le voice note eyangithinta kakhulu yangithinta njengamanje udadewethu usuke ePretoria uze la kuhlanga media because ufuna ukuchaza isitori sakhe ngithe ngeke asiphuthume ngoba singithintile kakhulu kodwa ke okuningi uzokuzwa kuyena ngiyafisa ukuthi usilalele isitori uzosiqede mhlawumbe mawukuthi khona la ungasiza khona usize siyakubingelela sokwamukela sizohlelweni. Yebo ngiyabonga. Ngicela ukubuza igama uba wakaba igama lami uNozibele Khalakahla singaba kwaShozi. Ngaba kwaShozi usuka kuphi nendawo? Ekhaya iseBizana Eastern Cape. Kuyiphi ilali pha eBizana because mina ndazi pha kwanikwe kwaKhanyayo ilali yami yakwaKhanyayo. Nakhelene nalapha uyakwazi isingolweni? Ewe. Nakhelene phela nasezingolweni masilapha ezingolweni nje uwela la empunzi so wele lapha eBizana. Nale koMagutsheni. Okay. Isitori sakho sangithinta kakhulu ula namhlanje ngenxa ukuthi ngithe mangibuka isikali nesisindo seyitori ngathola ukuthi esakho ngeke sithanda ukuthi sibe namava kakhulu sithanda ukuba strong futhi usizo ngempela liyadingakala entweni kanje. Ngifisa ungithathe nje ungibeke la iqale khona into isitori sakho nje ngifisa usiqale phansi okay usuke emakhaya weza kuphi kwenzakalani. Oh okay njengoba bese ngishilo ukuthi ngizalwa eBizana. Usisi wami behlala ngala eThekwini endaweni yase Chatsworth. Ngiyabona eChatsworth eWelbidach ngalezo ikhathi kwakusemjondolo. Yeah. So ngingane yasemakhaya ke ngiqeda ugrade 9 bese ngiza ngaseThekwini ngizofunda ugrade 10 mangiza ngaseThekwini ngizohlala nosisi wami naye ashiyani kakhulu iminyaka yethu yena ungishiya ngo4 years. Yeah, so shuthi nje sasicishe ukulingana ngoba ngaleso sikhathi ngangina 16 yena shuthi wayena 20. Yes, so ngize ke ngizohlala naye esazongifunela isikole kuJanuary 2001. So kube nento ephuthumayo emdinga ukuthi aye ekhaya. Bese shuthi yena atshele iboyfriend yakhe ukuthi uzocela ukuthi ingihambise esikoleni iyongifunela isikole ngoba kwakusekulezi insuku zokusondela kwevula yikho. So manje iboyfriend angithi yazi ukuthi usisi akekho so yazofika kukhona omunye ingane yangasekhaya enganginayo kodwa ke manje siyashona leyo ngane so sasilingana nayo afike ke ubhuti ufika late nje azothi usisi wami uhambe nefoni waya naye emakhaya manje ufuna mina ngiyochaza ku-aunt wakhe ukuthi ifoni ihambe nosisi wami istory nje esikanjalo okusho ukuthi ngamanye amazwi wena futhi nawo nolwazi lalonto uba unolwazi lokuthi ifoni ihambe nosisi uyena onalolwazi utshela wena. Yeah, nami ngiyazi ukuthi usisi wami uhambe nayo ifoni. Kuyochazelwa aba manje uthi kuyochazelwa u-aunt wakhe and wayechazelwa u-aunt wakhe angazi ukuthi wayechazelwa kodwa kwangathi le foni sifunwa u-aunt wakhe. Nami ke ngobungane ngasithatha istory innocently ngahamba naye. So kodwa babefike beba u2 wayefike nomunye umfana so ashiye lo mfana ngoba vele siyabuya. So ahambe nami ke kusemjondolo laphana ngiyafika nami indawo angakazazi. So masifika lapho into yokuqala yangixaka ukuthi wavula endlini kababa. Shuthi indlu yakhe lavula kuyona ngoba mina indlu yakhe angiyazi. Wafika wavula kulo mjondolo singene ngaphakathi bese ethi sizolinda u-aunt wakhe.
umuntu walokha ngaleso sikhathi lo munye ukhaya umfana usele nalo ntombazane engikhuluma ngayo yebo basele endlini bona okay so bese walokha endlini ngaphakathi and ngaleso sikhathi mina ngisayitshitshi umuntu walala nami wathi futhi bangikhulu ukuthi if ngike ngayikhuluma le ndaba lena uzongibulala. Okay, ngicela sithi ubuyele emuva kancane lo mlisa uyini nosisi wakho isoka lakhe noma umkhwenyana wakhe? Angazi ke ngoba ngiyena umZulu so angazi ukuthi ufike ngani boyfriend mhlambe lo wesilisa awaseke wakuhambisa kini boyfriend babe nazo izingane babengena ingane okay futhi nomdlelwano kuyabona ukuthi kwakusebusha wabusebusha okay nayi ke manje isoka lika dadewenu lilala nawe from lapho kwenzakalani? Walala nami kwakanye ngoba akakwazanga nokupenetrate because ngangisayitshitshi so shothi akubanga lula walala nami once and then ekseni kwasekuseni kodwa abangasangithinta yeah mana nakhipha usuku ndawonye bonke yebo so wamngelela ukuthi vele ngihlezi noma iforce yakhe ethi cha awuyindawo hlezi nanokuthi ukuba ingane yasemakhaya usendaweni ongayazi angazi ukuthi mangiphuma futhi lana noma ngathiwa ngiyalwa my way out mangiphuma lana ngizoya kuphi nasendlini angikwazi ukuphindela endlini angikwazi ukuthi mangisuka la ngiphindela kanjani kodwa indawo eyodwa ukuthi nje imjondolo bangayijwayele understand yeah so ubusuku bonke sizobabili ekseni angithatha ngiphindela endlini yeah masifika endlini usisi lo ebengihleli naye lana akekho ubhuti naye akasekho yeah so usisi lo makabuya asho ukuthi lo bhuti labemshiye la endlini ubesefuna ukulala naye so usisi lo yena labantu bebehamba bewu2 lo munye ukwazile ukuthi alale nawe lo uyena kahle kahle vele ofana ngabe niyahloniphana naye ngoba uthana nodadewenu yebo wasala lo munye ngaphandle wena wavaleleka nalo wadadewenu lo munye wasala nenye intombazane ngaphandle nalo wasala nentombazane ngaphandle hayi ngoba nakubethandana abathandana naye futhi ufuna ukulala naye yebo basela endlini la esihlala khona nosisi wami uthathiwe wena washintshwa indawo yebo basala la abanye bayiswa lapha endaweni obukuyona no ubafike kanye kufika uboyfriend lakasisi wami uhamba nomfana okuthi akalingane naye mina ngihlele nentombazana elingana nami so shothi kuthiwa mina ngiyokhuluma indaba yefoni ngiyabuya kuthiwa kodwa lo mfana uzosala nalo so mina ngihambe nalona ekseni mase sibuya ngiyafika akekho usisi lo mayibuya angitshela ukuthi ubalekile waya komunye usisi ngoba lo mfana lo ubesefuna ukulala naye hawo shothi yena advantage yakho ukuthi usendaweni ayijwayele yebo so ngaleso sikhathi angazi noma kwakuyi trauma noma kwakuyini ngoba ngalolo suku lolo ngakhishwa isisu ekhishwa isisu kwami lo mfana kumele ngithatha ngisesikoleni ilo suku lolo kwakufanele ngabe ngiyangithatha uyangihambisa esikoleni afika umuntu angithatha ngihambisa esikoleni angifunela isikole emva kwalento ayenzile yebo waphinde wahamba nawe wahamba nami wayongifunela isikole vele awuvumelekile ukukhuluma usatshisiwe ngisatshisiwe I think nami ngitraumatized because lona uyangitshela ukuthi kusale kwenzakalani kodwa mina ayikho into ethi nami angimtshela ukuthi uyazi ukuthi kwenzakaleni laphana uyakutshela ngoba yena ugcine ngalalanga yebo uyakutshela secishe wenza ukuthi yebo wena kwenzekile kuwena yeah kodwa manje kunzima ukuthi ngimtshele nanokuthi futhi akukho lula ukumtshela because uwazi ukuthi lo umuntu kasisi wami yebo angithatheke ayongifunela isikole mayongifunela isikole sihlangana nomunye sisi shothi bayazana lo sisi lona athi awu usunenye intombi athi ayikodwa ke awukhethanga usho ngesisuthu but ngiyamuzwa kancane awukhethanga ke this time phela wena uyakhetha ake bahleke lokho bese ethi lo sisi akamphelezele uhambisa mina esikoleni sihambe nalo sisi lona masifika esikoleni ake sifuna isikole ngisithola isikole but senginento engathi ngizophalaza
isisu siyangiluma abesethi yena ngesisuthu usho kulosisi athi ngicabanga ukuthi ukhulelwe ima-ke lento yenzekile ebusukwini bayizolo yes ekuseni ngavuka ngikhushwa isisu and then mase sise esikoleni sengilunywa isisu kuyenzeka nsithi umuntu mhlambe enze ucansi namhlanje mhlambe noma kuthiwa uzokhulela kodwa ngakusasa kube sekuzwakala noma sekubonakala angazi kodwa mhlambe kwakunyanya nje into eyenzekalile because angazi-ke ngoba ngakhishwa isisu kwase kulandela ukuthi siyangiluma kungathi ngizophalaza bese ethi kulo sisi lona ngicabanga ukuthi ukhulelwe bese engithengela ijuice angisayikhumbuli leyo juice leyo ukuthi ngiphuze le juice ngiyiphuze le juice isisu sinqamuke ngisithola isikole ngibuyela endlini zihambe iy'nsuku abuye usisi wami lo sisi lo bengihleli naye ayikho futhi into ethi angimtshela ukuthi kwenzakaleni and then aphindele ekhaya yena usewashona leyo ntombazana leyo aphindele ekhaya yena usisi wami abuye makabuye usisi wami ayikho into ethi angimtshela ukuthi kwenzakaleni qhubeke ngisikole ngisitholile ngifunde kuthi mase imali yazi khona into engifuna ukuyiqonda uhlala la kule ndlu uhlala nosisi wakhe ngithi lo mlisa lo uyeza phela ko checker umuntu wakhe la na ukhona kwenzakalani meza kanjalo umlisa wanqamuka ukuza endlini wanqamuka ukuza endlini ngoba mangikhumbula kahle angikhumbuli ezo-check umuntu wakhe emva kwesigameko angikhumbula ezo-check umuntu wakhe bese qhubeke-ke isikhathi mangilako shuthi ngangilako 3 months ngibona ukuthi hawu angisayi kuma-periods ngibona ukuthi angisayi kuma-periods ukhona umuntu engangizwana naye emakhaya but lowo muntu yiloko kuzwana kokudlala kwey'ngane ukuthi ungithengele iwashi angilethele futhi uma engilethele uthumela umuntu ngoba ngiyasaba ngisho ukuya kuwo so kwakuleyo jola nje kokungane so uma ngibona ukuthi ngikhulelwe angazi ngifonele yena ngimtshele naye uhlala eThekwini naye ubehlala eThekwini ngaleso sikhathi ngimfonele ngisho ukuthi ngifuna ukumbona azongibona mangibona ngimtshela ukuthi yazini ngikhulelwe futhi lo muntu ongikhulelisile walala nami umuntu wasisi wami uyena engakwazi uku-opena up yena ngamtshela ukuthi umuntu wasisi wami walala nami so ngikhulelwe manje mana ngaleso sikhathi ayikho lento ethi ayi mani lo muntu lofuna ngimbobo akufikeli lonto ekhaya angifikelanga yabona nje ungafikelwa ukuthi utshela udadewenu nje mfo into kanjalo ukhololo ukuthi kufikele angimtshela nosisi lo bese ngitshela lo akanothisi luso kodwa sisi ukuthi ngathi khona kushaya amanzi kuwena angazi mhlawumbe wayitshela ukuthi mhlawumbe iTheku lingivumile ngoba ngangimncanyana sengigeni weight so ngitshela lo mfana ukuthi ngikhulelwe lana ngikhuleliswe umuntu ongirephile bese ethi lo mfana lona ucela ukuthi ngoba uyangithanda ucela ukuthi ingane ngithi yakhe I think nami ngaba free ke ngaleso sikhathi le message kanjalo ukuthi hawu mina ngicela ukuthi ingane ngizoyithanda ngiyithathise okoyami ngicela ukuthi ingane uthi yeyami ngoba vele somtshelile vele ukuthi akukholwa ukuthi ngiyikhuluma indaba yalo muntu nosisi wami futhi akukholwa ukuthi ngimtshele at least if ngikhulelwa ngitholakala ekhaya ukuthi ngikhulelwe uma ngizoyikhomba bazobuza ukuthi so athi yena ucela mind you lo muntu asikaze salala asikaze sashara iblanket athi yena ucela ukuthi ngithi ingane yakhe hayi angithathangise uma wakhe naye bese eThekwini kodwa abasemakhaya nabo angithathangise kuma wakhe afika asho ukuthi ngikhulelwe ngikhuleliswe wuyi ake ngidlale nale ndaba ingane zalo uma wamfana ayithanda ingane umfana ayithanda ingane nakimi futhi kuze kuphela ukuthi le ngane ngiyithole kanjani ngizikhulisela ingane umfana usupportive wayengasebenzi umama isupportive bethengela ingane benzela ingane yonke into kodwa uma umfana kukhona le ngambona ukuthi uyayibona le ngane akuyona la ekhaya ngoba nje wakhomenta kokunye wathi hey le mino le ngane yazi yamide
ingathi isela la kuphi mina angithi mina ngiyazi ukuthi vele lengane akuyona la ekhaya ngabona ukuthi umfana kanandaba ukuthi uma wakhe uthini ingane yenu uyayithanda so ngabona ukuthi lo mama uyayibona lengane ukuthi akuyona la ekhaya but nakulokho angicabanganga ukuthi ngikhulume saqhubeka isikhathi yathi ingane isino 4 years ngoba mina ngadlula ngo-2001 yep so mina angisiqedanga isikolo ke lapha eThekwini angiqedanga ngangenza ugrade 10 angiqedanga ngithi sengikhulele so ngabuyela ekhaya mana ke mina ngifuna ukuthola ukuthi nangu sesakho seyathola ukuthi ukhulelwe wabanjani mayithola ukuthi ngikhulelwe angithi nangu baba wengane yeah mayithola ukuthi ngikhulelwe nangu baba wengane umuntu abamazi yeah hayi lapho ke umfana uyangivakashela vele nangesikhathi ngikhulelwe uyangivakashela nami sengiyamvakashela so kodwa seniqalile manje kodwa ke ukwenza yes sesenza izinto zabantu yebo sesenza izinto zabantu abathandanayo vele ngoba vele sekukanje lengane futhi vele uyithatha njengengane yakhe isesiswini vele uyithatha njengengane yakhe okay kuzothi sengila I think uko 8 ko 7 months angazi kahle sihleli no sisi wami ebusuku umfana lo boyfriend wasisi wami azongqonqoza la isihlala khona emva kwesikhathi eside yeah mhlawumbe sengila ko 7 months azongqonqoza kube khona usisi wami nami la endlini afika ngqonqoza abuza usisi wami uthi ubani azisho igama uthi ubani bese usisi wami siza ukuthi labantu bawu2 shothi ulethe umuntu la ukhona umuntu ahamba naye kufikele wena lokho ukuthi wake wafika lo wafike hamba bebabili kwenzakala ongenze ngana namhlanje futhi baseze ngento efanayo okay usisi wami athi nifunani ayishuthi kusukela ngalesa sigameka ngithi umfana wayewathula wangabikho interested athi nifunana agcine angabavulelanga yeah so that was 7 months later so khona kulezo insuku lezo ngihamba nalo mfana lo osewubaba wengane manje so sihlangana naye futhi lo mlisa lo ngoba usahlala khona la endaweni lo mfana kodwa lo isoka lakho uyamazi isoka la dadewenu akamazi angithi asihlale endaweni eyodwa akamazi so masihlangana naye masedlulile ngithi mina nangu lo muntu ngimtshela ukuthi nangu lo muntu angithi umuntu ezohlangana naye abingelele umuntu adlule noma adlule masedlulile kume mangithi yabona lo muntu oqeda kudlula la ilo muntu lo owangenza lento le sidluleke lapha ugcina kwami ukumbona umfana lo walala biological father wengane ugcina kwami ukumbona ingane yathi isina 4 years 2005 yebo yavakashela mina sangihlala emakhaya ngithi ngabuyela emakhaya ngoba isikole ngisiqedanga ingane ehlala nayo emakhaya ngihlala nami emakhaya ngateta ngahlala nengane ngayikhulisa ngazophindela esikoleni ngo2003 kwaku2001 ngazophindela esikoleni ngo2003 nganisina 2 years ihlala noma nami ngihlala nayo ekhaya sengifunda emakhaya ayo so ingane yami izovakashela usisi wami ngo2005 eThekwini la eThekwini so same well bitash noma semuvile no semuvile bese hlala kuphi ukuthi indawo ngiyazikhohlwa bese hlala kwenye indawo akasahlali khona but ngimfonela usisi wami ngimtshela ukuthi yazi akulaleki njengoba ingane yami iseThekwini abuza ukuthi kwenzaka yindaba ngithi mina phela leyo ngane leyo ngayithola kwayima ngimtshela ukuthi ngayithola kanjani sebahlukana naleli soka lakhe sebahlukana nakho lifika ngina 7 months engalivuleli shothi wabona ukuthi lo muntu ade ngighosta why all of a sudden seyabuya so into yasazi story ngaleso sikhathi akasazi story ngaleso sikhathi so bese ngiyamtshela ukuthi kwenzakalani bese ngithi angikhulekile njengoba ingane yami iseThekwini ngoba yena uyazi ukuthi ingane yakhe leyo athini mezwa le ndaba usisi angazi noma kwaba yishoko noma yini wathana ukukhuleka khona umuntu azofika athatha ingane shothi yena wabona ngathi mina ngiworried ukuthi lo muntu angafika atshontshe ingane yami awumtshela isitori sonke ngamtshela isitori sonke ukuthi kwenzakalani ukuze ngithole ingane ngabe sengithi nje njengoba iseThekwini mina ngila angikhulekile ngoba lo muntu uyazi ukuthi ingane yakhe
iphela kanjalo. I think mhlambe naye kwamthusa ngoba ke abantu bafundela izinto bathi trauma iyenza ukuthi umuntu athule. Naye wathula nayo leyo ndaba, nami ngathula nayo leyo ndaba ngoba 2010 sengisebenza shothi umfana lo oyi-boyfriend yami sinahlukana naye futhi sahamba sahlukana. Wathola ugogo wengane useyigogo wengane, umfana usewubaba enganeni but asisathandana, kodwa ingane usewubaba. Yeah. So kwazothi ingane mayivakashile manje sisi akukahle lento ayikuhluphe enhlizweni ukuthi le ngane le akusiyo biological father wayo lo. Yebo uthando, umbozo uthanda amehlo kwenzeka ngalendlela ekwenzeka ngayo. Usisi ulokhuzana uma kamfana lengane uyayonda ukhipha imali zakhe ngokuthi igazi lakhe. Uma kwenzeka konke lokhu nange ekhipha izimali ekunikeza eyibize ethi ayivakashe ithi inhliziyo wena njengoma wengane oneqiniso laziyo ukuthi hayibo phela konje. I guess ukuthi ngaleso sikhathi mangicabanga kwakungifikela kona ukuthi this is not fair. Kwangifikela ukuthi this is not fair, especially now that lengane isupporta ugogo. Umuntu othe ingane ayibe yakhe akanawo amandla ngaleso sikhathi ukuthi asupport ingane. Kwakungifikela kodwa ugogo I think ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nami impilo iqhubeke, ugogo wayidlala indima enkulu empilweni yengane. Ugogo umakamfana ngoba ingane wayethanda, ngisho sabona ukuthi le ngane akuyona lapha, waqhubeka ingane wayithanda. So kuzothi ngo-2010 sengiyasebenza ngaleso sikhathi ngihlangane noma wamfana la ePinetown bese ngihlala kwaNews. Ingane usayibona kodwa vele mefuna ukuyibona njengoba uhlangana nayo. Kukhona isikhathi lana mhlawumbe kunento engiskiphayo nomfana lona sike sahlukana sabuye sangathi silungisa izinto. Sihlukaniswa ukuthi useneyingane nabanye osisi ekuyingane zakhe. Mina kwakukhona ukuthi kusengenzeka ukuthi mina is feeling sorry for me, not ukuthi usangithanda ngoba ngithanda. Senginalento yokuthi awubandla ingane wayithola kanje ingane senginebond nayo. So ngisihlukane ke naye, ekuhlukaneni kwethu ingane isaqhubeka ugogo ayicela ingane izovakasha. So ingane ihamba iyovakasha bese ugogo athatha ingane ayise kubabwayo ngokwazi kwakhe phela uma ukuthi ingane usehlala nomunye umuntu wesifazane umuntu wami. Yebo. So mayifika ingane laphana mina ngizwe ukuthi ingane ikubabwayo nalo mama. So inhliziyo yami bebuhlungu bese ngitshela ugogo ukuthi hayi angithandi ukuthi ingane yami ivakashe laphana. Nami sengiyacabanga ukuthi ingane yentombazane sikhulile futhi manje la muntu uyazi ukuthi I think nami ingqondo yami sipolitha ukuthi exactly ukuthi nawe kwenzeka into ayibenzile and lo muntu uyazi ukuthi lengane akusiye yakhe and ola lo ngibekade yonda and mhlambe ngelinye ilanga uzofuna umvuzo ukuthi ukusingathile sonke lesi sikhathi engatholi lutho iholo lakhe sengaba umzimba wayo. So ngimtshela ugogo ukuthi angithandanga ukuthi ingane iye laphana. Ingane mayicelile ivakashele yena ngicela ukuthi ivakashele yena. Shothi ugogo naye wabana ukuthi hawo ngoba ubabwayo ingane but angangibuzi mina ke after that ingane ngingasabanikeza ingane esoyijampisa phela namanje ngingasabanikeza ingane. Ugogo lokho engifonela ngicela ingane wena kahle kahle isikhwele into ekukapile nje ekuphethe njengoba ukuthi senomunye umuntu uphila nomunye umuntu iyapi ingane yami lapho isikhwele esikwenza ukuthi awufuni khona mhlawumbe uyachaza ukuthi lokusaba akusona isikhwele ngangisaba ukuthi ingane ngoba umuntu wesifazane nje laphana ngangisaba nokuthi nalo muntu wesifazane angimazi for ukuthi ingane yami yohlala nomunye umuntu wesifazane angimazi and angimazi ukuthi umuntu wami lo utheni kulo muntu wesifazane. Mhlawumbe ushilo ukuthi hayi mina ingane yakho ingane yami yokuqala le ingane akuyona yami kanje. So ingane yami ibe isiyahlukumezeka. So when it comes to my child I was overprotective. Exactly and kufanele so bese ke umfana esenabo ke uma wengane bese
silungisa izinto futhi kodwa ukulungisa izinto kwethu kwaba nje into ya 2 months asijombele lapha ku-2010 ke naku uyahlangana noma ngihlangana noma nogogo wengane so ugogo wengane engihlangana naye la ePine Town abese ngitshela ukuthi ibuhlungu kanjani inhliziyo yakhe ukuthi mina angisafuna ukumnikeza ingane abese ethi ingane uyayazi ukuthi akuyona eyakhona uawe ukuthi ingane akuyona eyakhona but yena ingane sewazi wayijwayela futhi ingane uyayithanda wazi kanjani shuthi ubhuti wamtshela yeah shuthi ngalesikhathi mina senginqaba ukuthi ingane angithandanga ihambisile laphana wabuza umfana ukuthi hayibo why manje sekumele ingane engayilethi ku shuthi umfana kwasesisho istory ukuthi kwenzeka kanjani so angitshele ke ugogo wengane ukuthi ingane yena uyayithanda futhi uyohleze ugogo wengane uyohleze umzukulu wakhe wokuqala mina ngibona ukuthi useyazi -1 problem yeah uthi umthwalo nakumina uphume because ushuthi ugogo seyalazi okusho ukuthi manje mangabe ibiza seyibiza nje ngesihle sokuthi uyayithanda ingane hayi ngoba nakuya kwa yeah ngimthembisa ukuthi ingane uzoyithola kodwa mina ngibe ngazi ukuthi ingane ngeke ngibe sayihambisa especially now that naye uzongixolela now that naye useyazi ukuthi ingane akuyona yakhona kukhona isikhathi lana ukuthi angazi ukuthi kwakuyinini but usisi wami watshela uma ukuthi uyazini ukuthi lengane akuyona yalapha ekhonjwa khona uma bese engakhuluma lento yenzeka yonke uma wakho usaphila uma uyaphila yebo nayo nalolwazi usisi wakho beloke nayo until uzumtshela iqiniso yeah uthini uphatheka kanjani so usisi wami shuthi uyayihleba le ndaba kuma ukuthi yazi lengane akuyona yala ikhonjwa khona athi uma yakuphathi ubuza uma wayo uma angibuza ukuthi awu usisi wakho uthi lengane akuyona yalapha ngithi mina uthe yakuphi athi akangitshelanga ngathi mina abuze yena usisi lo ukuthi ingane yakuphi so uma wagula wangasakhuluma after that washawa istroke so wangasakhuluma so asikwazanga ukubesakhuluma imali istroke isikhozwa ile indaba kuningi nakho lokho kodwa akatholanga ukuthi akuyona lapha ingane eyakuphi angazi ke noma usisi wabuye wamtshela yini angazi ngoba kwangayona indaba engithandayo ukukhuluma ngayo yeah so le ndaba bengayona indaba engikhulumayo ngoba umuntu engamxoxela umuntu oqala uboyfriend umuntu wesibili usisi wami and then kwazothi ngo-2013 ngaba nenkinga ukuthi ebusuku ngilale mina ngilali bese ucolleague wami emsebenzini athi i-sign ye-depression leyo into ezolandela izocollapse ngizokurefer udokotela wengqondo ukuthi aku-examine mangifika ngitshela udokotela ukuthi sekuze kwaphela 2 weeks angikwazi ukulala ebusuku so nga-admithwa-ke for depression ngo-2013 yila-ke engakwazi ukuqala khona ukuthi ngithole ne-counselling yalento eyenzeka ngoba phela wasebedika down ukuthi usedepresswa yini so ngihleli nalo mthwalo of which I can say no one knows about it lomlisa wamgcina ngalesa sikhathi imseke welibhidashi ingane isingakanani manje njengoba sikhuluma nje ingane ina 23 manje 23 years ayimazi isenabo mhlawumbe ubudlelwane nalo ekade isuka lakho basaxoxa mhlawumbe nalona ngicela ukubuya kuleyo ndawo kancane nalo lo owayeyisoka lami saphinde sabuyelana njengoba bengishilo saphinde sahlukana mina ngakhatha ngazama I think ngazama ukukhatha ubudlelwane although bethi mayibuyile lo ayisoka lami ebuyile ahamba ekhaya afika amuphi imali apha ingane le yami yeah futhi ingane yazi ukuthi nangubaba noma bedlula besikoleni nake ekhaya konke lokho mayibuyile ugogo futhi ingane iyaya lapha bahlale nengane ugogo waze washona-ke kusanjalo ukuthi mayibuyile ngoba akasayitholi ukuthi izeThekwini mayibuyile ingane uyayicela iyingane lapha yeah so kwathi ngo-20 ingane yami iphase matric ngo-2019 yeah ngo-2020 ngangingekho right nje mabechaza kuthiwa is a mental illness but ngangifila ngathi ngizoshona
Yesisi. Yeah. Lo mlisa akwazi ukuzwe nangendaba nje ukuthi mhlawumbe uphi lo uyena ubiological father wengane. Angaze ngizwe nangendaba. Kusukela lapha ya. Yebo. Yo. Angaze ngizwe nangendaba. Wahlukana futhi angithi nosisi wami. Bagcinana lapha. Bagcinana lapha. Yebo. So ngo-20 unganami phasi matric 2019 yes. Yebo. Ngo-2020 nganginokugula enginakho odokotela mabechaza ke bathi is mental health kodwa ngangifila ngathi ngizoshona. Yebo. So mina ngatshela ingane yami ukuthi mana ufile ngathi uzoshona khona into izwa mhlawumbe ubuhlungu uyagula unjani. No, angiguli. Ekhanda lakho nje ngathi wamukelile futhi ukuthi no ngathi ngiyafa. Yeah, ngase ngamukelile ukuthi if it means I'm dying it's okay. So bese ngitshela ingane yami ngoba ngibona ukuthi hey umuntu uyafa and ingane ufunani futhi awuphazamisekile ngempela waphela umuntu uyagula abe nento ethize kodwa maye mozobeka emqondweni wakho ukuthi hayi ngiyafa uzutshela abantu kodwa futhi awuguli. Yabona ngathi ngangigula ngokomqondo. Yeah, kokhona ukuphazamiseka kokukhona. Bese ngitshela ingane yami ukuthi kahle kahle ngayithola kanjani lo muntu lo ecabanga ukuthi ubaba wayo akuyena ubaba. Kahle kahle njengoba uyitshela ukuthi vele sewuyahamba nanokuthi yes isale yazi ukuthi vele ngangifuna ukuyitshela but there was never a right time. Ngangihleze ngimbona as my little girl ukuthi mncane for all this. Yeah, and I didn't want her to I guess I was trying to protect her ngongamtsheli. Of which I believe ukuthi nokumtshela kwami ngamtshela because I was not in the right senses. Yeah. So ngamtshela ukuthi watholakala kanjani. Wazizwa kanjani ngayo yonke lento intombazana? Wabuza ukuthi ngangasikhiphi ngani isisu. Why ngokuthi mhlambe yena uyimpumela yalonto? Yebo. Futhi kwawuyena wazizwa mhlambe engeyothi ingane efana nezinye izingane ngendlela atholakala ngayo. Yebo, nanokuthi wazizwa ngathi uvele ngalendlela so every time every time ngimbheka ngibona mhlawumbe unenzondo ngaye. Yebo, noma mhlambe kuvuka lokho inokuvukela kunesilonda esithunukalayo uma umbuzo. But akakhulumanga washo nje lokho wabuza ukuthi bengasikhuphi ngani isisu. Ngathi mina shuthi kwakumele ukuthi abe khona. Yeah. Uyamazi kunomculi wegospel ekuthiwa uSoli. I don't know uSoli Mahlangu ngiyacabanga. uSoli Mahlangu naye watholakala kanjalo. Ngizama ukuveza ukuthi lezi ingane ezitholakala ngalo ndlela ziba isibusiso uNkulunkulu ngoba usuke eqonda uNkulunkulu ukuthi indlela ubuhlungu obuzwile uthola lo muntu ufanele ngelinye ilanga upholiseke ngandlela thize. Kungaba uyena ukupholisayo lo mntwana ngezinto ezithize uNkulunkulu ambusisa ngazo. So lo mculo omkhulu welokhuzana wegospel uma wakhe wamthola ngerape ukhona nje ngerape ubaba wakamazi. Ngizama ukuveza ukuthi isimo esasingaqala esake senzeka ngaphambilini futhi ziningi ngoba nawe bengingakwazi kodwa namhlanje ngazi story sithi sengifanisa istory nesinye engayengasizo. Ukhona nomunye umuntu ozothumela le story sethu asho eza ukuthi awu nakasibani banenzeka into nje nomunye futhi ekuyena yenzeka kuyena asho ukuthi awuyake yenzeka nakimi. Sengizama ukuveza ukuthi lezi ingane kanjalo uthola ukuthi zinento enkulu uNkulunkulu ayiphathise yona ozongayiboni vele ngoba nakingane isuke isincane mhlambe noma uhamboni layo ubona amagwingcigwinci umuntu naye kodwa kusuka kunento ethize uNkulunkulu amfumbathise yona. Singaqhubeka nestory sethu ngiyakugarantela lapho. Yeah. So kusukela lapho I noticed ukuthi mina ke ngabangcono. Angithi ngiyasho ukuthi ukuze ngimtshele ngangifila ngathi ngizofa. Kunama voices angitshela ukuthi nje ngizofa noma ngizofa kanjani. So odokotela ke mabechaza ke bathi it's trauma, it's depression, it's anxiety. So ngabangcono with medication. But nganotice ukuthi ingane yami ishintshile. Lento uthi umtshele safunda namaseqedini. Bese eqeda umatric kodwa bese funda eVarsity. Yeah. Befunda eUKZN. Enzi first year ngo-2020. So ngam-notice ukuthi nje overprotective when it comes to me. Umuntu ima kunomuntu ongenza something she jumps like she's trying to protect me. And then I became a child and then waba umzali. And then mangibona lokho ngimthathe ngimhambise kuyi psychologist. Afike
psychologist wa attend only one session wayeka and indaba umthatha umisa kwi psychologist nje lakho wazifunela lona yeah because lapha ngapha ubefunde eHoward noma befunda eHoward College eHoward ngaphakathi lapha yana kukhona ama psychologist akhona if ingane zineyinkinga nje suke mhlawumbe ibhekene nazo ziyakwazi ukuthi asebenza ngezingane nje vele nami bengifunda khona eKZN lapha eHoward khona inkinga engangaba nayo nami ngangibona ukuthi akuqhubekeki ngisho inkinga yasekhaya ngisheya kuphi nabo sisi nje lapha ukuthi mhlawumbe bengenalo ulwazi yena wasumtholela ngaphandle noma benalo ulwazi kodwa phela it was not a decision ukuthi ayobona psychologist ngoba yena bengazibona ukuthi unenkinga exactly so ngamhambisa kwi private psychologist sasine medical aid at that time so ahambe kwi psychologist waya once and wangayikhuluma indaba kababa i-psychologist yathi mayimbuza washo ukuthi ubaba wakhe usekhaya wangayikhuluma indaba kababa shuthi she was avoiding this issue story vele for ukuthi ngathazwa uyena so ngambona ukuthi le ndaba uyayi-avoida akafuna ukukhuluma ngayo wangabusafuna futhi ukuhamba ama-sessions e-psychologist and then ucabanga yini emenza angasafuna ukuhamba mhlawumbe imibuzo akayibuzwa khona she doesn't want to open up she doesn't want to open up I think so. She doesn't want to. Because phela psychologist izokubuza imibuzo. Ifuna impendulo futhi because ekugcineni kosuku kumele ifuna ukukusiza. So wawayeka kama session lawo. Ngaleso sikhathi bengisela eThekwini. Wenza first year, wenza second year. Abuya azohlala nami. Abuye kade ehlala eRes private accommodation. Abuya azohlala nami. Mayihlala nami I realized ukuthi even on the grades befunda online angithi kungesikhathi se-COVID so befunda online kodwa I realized ukuthi the performance is not hers although she managed to pass all the first year waphasa wonke second year waphasa wonke ngo-2022 la senza khona i-third year mina ngathola umsebenzi ePretoria so ngamuva ngaya ePretoria mangise-Pretoria she started acting up moving out of the house chasing my brother owayehlala naye endlini mase mxoshile wabuye wangahlala endlini nje wenza izinto engibona ukuthi lokho akufani nengane yami she's going through a lot and I'm here and I'm not permanent angikwazi ukuthi ngithi ngashiya futhi ngoba siyadinga umsebenzi lo so ngimanage ukuthi ngithola abantu abazo assista abuyele endlini ahlala endlini aqhubeka afunde wa drop out nge-second semester washo ukuthi she's not ngathi mina no it's okay naye waseyifila manje bese attenda ke lapho ke with the college counseling with the living here be attenda online benza ama sessions nangesikhathi ehlala nami futhi kwa second day bebenza ama sessions it's just that you won't get to know what do they talk about angithi phela umuntu is over 18 so and then kuthi ngo-20 last year abuyele esikoleni angithi be-drop out second semester ya 2022 ngathi mina it's fine akahlale angafundi and uzophinda mase-red so 2023 last year abuyele esikoleni kuthi makuzoqala ama-exam angifonela asho ukuthi she's dropping out ngithi no it's fine she must just seqalile vele sefunda wathi uyayeka why what mentally she's not fit I mean okay she must just drop and come and stay with me in Pretoria so wabuya wazohlala nami she has been staying with me since then so esikoleni akakabuyeli bese ke kwi-medication la ye-depression mase nami ePretoria then we discovered ukuthi ubethatha i-medication wrong for whatsoever reason because isimo saye saba worse and worse so mangimisa esibhedlela bathi no i-medication le benikezwa irongo kahle kahle une bipolar and psychosis because kulokho ke manje bese whenever she gets a chance uyangithuka angitshela ukuthi she understands ukuthi angimthandi why ngendlela owavela atholakala ngayo yebo
achaza ukuthi how I was always not there, not present. Even if I'm there physically. I would provide anything with money, but I've never given her love. What love? Ulove uthando olunjani oludlula lokho lokumkhulisa lokuba naye mangabe eseyinkingeni mhlawumbe esikoleni ezizwe ukuthi akekho fit ukhona ukumkhuzela olupho olunye mhlawumbe yena bekalifuna ngokwakhe ukuchaza. It's never enough of a mother. She would relate back and say yena how she wish ugogo was still there, my mother. So I think me being young, maybe I couldn't love her the way I was supposed to love her, and looking at although maybe I was not doing it intentionally, or bengabona ukuthi manje sisawungitshele kuyona yonke lento eyenzakalayo njengamanje kuyiqiniso kona ukuthi umuntu kufanele alazi iqiniso ngempilo yakhe ukuze aqonde naye if ungakwazi la usuka khona kunzima ukwazi ukuthi uyapi because awazi la usuka khona umuntu kubalekile ukwazi izimpande zakhe akaze kube khona la enhlizweni yakho khona la khona uthi ngiyazisola ukuthi ngathatha isinqumo sokumtshela kuyangifikela ukuthi ngiyazisola but at the same time ngibuye ngithi lezinto impilo parenting has no formula kokunye bezosifind out hela bese ethi why exactly ungangitshelanga kokunye ngithi mhlambe ngabe ngimprotected ukuba ngimtshelanga but until when so njengamanje I'm just confused. I don't know ukuthi yini kwakumele ngabe ngiyenzile ngoba mina nginokuthi mhlambe abanye abantu bazwela kakhulu and mangibuka iminyaka yakhe umtshela ngicabanga ukuthi besemncane for ukuthwala izinto ezikanjalo of which nakhona akukho wrong ukumtshela 100% right ukuthi umtshele azazi ukuthi kwenzakalani ngaye kodwa mangibuka iminyaka yakhe ngicabanga ukuthi wena ushawo ukuthi into bolukuyizwa ngaphakathi noma into ebeyiloku ikudla ngaphakathi le uyabona mabe uvalele into ngaphakathi oyaziyo ukuthi lento mzokwane ngayivula iyoba ibhomu elolimaza abantu abaningi ulokuthule nayo khona lento elokuthi hayingeke ngofanini nginalento ngaphakathi lento le ifuna ngiyikhuluma ukuze impilo iqhubekele phambili wani so umtshelela usisi wakho ukuthi nginenkinga nje at least sekukhona lokho kureliveka ukuthi at least khona umuntu owaziyo so manje sewufuna ukuqhubekela phambili futhi utshele umnikazi wendaba ukuthi hayibo phela kahle la and umuntu oseyingane vele uzoyibuka ngalowo ndlela ukuthi lo muntu angangithanda kanjani umuntu owangithola ngendlela ebuhlungu kangaka uyabona so nayo indlela acabanga ngayo le engeke size sikwazi futhi ukuthi sithi mhlawumbe icabanga ngale ndlela okwamanje umqondo wakho usamtshela lokho because uyingane yabo uyingane mhlawumbe ube kuthiwa mhlawumbe umtshele sethe ukuthi dlwe wayo understand akuzwele abese akuprotect vele ukuprotect wayozama ngako ukuprotect because uyazi ubuhlungu obaziyo ukuthi bunjani yabo so sibhlungu kakhulu isitori sakho so njengamanje into oyifisayo ukuthi yenzeke yini ufisa kwenzakaleni njengamanje ngoba kezwakala ukuthi ingane yakhe ayikho right through lesimo lesi yabo wena ngapha ukho right definitely ngeke uzobe right awukho right ukuthi utholela ingane ngalendlela oyithole ngayo awukho right ukuthi utshelela ingane lento oyitshele yona namhlanje yaphenduka yaba kanje uyabona manje ukuthi sekuningi nduke emahlombo akho wedwa yabo yini ungafisa ukusizakala ngayo manje into abangifisa ukusizakala ngayo ukuthi eguleni kwengane aningizamile ithishu la ngaphakathi mhlawumbe reception lapha eguleni kwengane ingane isancane ngiyakhumbula kancane ingane isencane nje isena yathi mayizalwa leyangane ya inwele lezi azigundwanga ezokuqala yayiloko yenza kanjena izazi zaphuma zonke inwele kwafika la eyayigula khona ingalala ebusuku kodwa isancane futhi yabo ingane no some months ukuthi angikhumbuli kahle igula lapho athi uma ayilengane ifuna ikhaya athi ingula ebusuku le because lengane ebusuku ayikho right ayilali ekseni iphilile yahleka yenza yonke into
le ngane ifuna ikhaya bese uma shuthi naye ngenza ukuthi wenakho ukubona ukuthi le ngane akuyona yala ikhonjwa khona ngoba vele abantu basendaweni uyabazi yebo so uma athathe inkukhu apha ingane athi wena ungwala ikhaya alikho elinye ikhaya uzophila ingane yalala ukusukela lapha ayikazihluphe seyibika ke yebo so manje mayigula kanjena ingane kunento engifikelayo ehlezi ngifikela ukuthi mhlambe lengane inakho ukufuna ikhaya ngokwesintu angena umuntu wezinto zesintu kakhulu kodwa ngoba lokugula kwakhe kumenza ukuthi akalali ebusuku odokotela bengqondo bezoyichaza ngendlela yami kodwa uthola ukuthi umuntu akalala ebusuku and ma kumsukile ukugula kwakhe athi ma umuntu ozongiphilisa wena athi amaphilisi okunikeza wona ngeke azangiphilise umuntu ozongiphilisa wena but akuchaze phela ngendlela yakho ukuthi usizo kodwa luzoqhamuka nami isida ngiyamthandazisa noma ngenzani but usizo luzoqhamuka nami lokho kusho mangekho right mase right akasayikhuluma so ngibona la inzukwini njoba sasike sakhuluma nawe ngithi ngizocela umuntu angigadele bese ngiyeza ngapha kulezi insuku esengiconfirmile ukuthi ngiyeza umuntu wakhona amamodi ashintsha umuntu waba right saxoxa nje kanti mayisuke engekho right usuke efisa eloke ngitshela ukuthi nje one day uzongishiya and ke kukhona into engikhohlukusha ukuthi lengane iyona yodwa ingane enginayo phela kwakhe yebo so ulokesha nje athi awuphindanga wamthola umntwana because masungasathanda ukuthola umntwana noma kube ekuzaleni kwakho ngale yandlela mhlambe kwaba khona ama complications abakhona akabanga khona ama complications ngamzala ingane natural birth bese ubhuti lo owathi ingane ucela ukuthi ngithe yakhe ngike ngakhulelwa ingane yakhe emva kwayo le ngisena 7 years yeah ngike ngakhulelwa ingane yakhe excuse me yashona na 1 year ingane yomfana yadlisa poison udokotela wathi poison udokotela wathi poison shuthi yandliswa islow poison sesikuningi yeah so leyo ngane yashona ina 1 year ngaleso sikhathi ngangisevarsity so I had to be told ukuthi angibuye ngizongcwaba ingane so no mawa yeah ba usele nabo naye untombazana engikhuluma ngayo umntana yeah so after that ngike ngashada ngangazithola ingane emshadweni bemkhulelwa but ingane zibe samathubini ngagcina ngayitholanga ingane emshadweni so yena yedwa ingane yami ephilayo kodwa nje makusukela ukugula unokuthi maseka wa right yena uzongishiya why angithi ngiyakutshela ukuthi unakho ukungithuka angitshela ukuthi angimthandi yebo so uloke ngitshela nje ukuthi yena one day uzongishiya nje yo manje ufisa indlela ukuthi mhlambe sithole ukutholakala ubabwana makutholakala umndeni wasekhaya kubo yeah isifiso sami ukuthi kutholakale umndeni yebo mhlawumbe awunankinga nokudalula ukuthi waye ubani anginayo inkinga yokudalula yebo umfana lo wakunceba Metu Nceba Metu isibongo waye ngo 1978 yeah wawuyiboni ikhuzana yakho no angithi kube kuyiboyfriend kaSiswa yeah waye ngo 1978 yilo information kuphela ngiyazi amazi ukuthi ngowakuphi noSiswa ngamazi ucabanga mhlawumbe ukuthi mangase kuthiwe kuyenzeka uyasibona uNceba Metu abe nokuthi mhlawumbe hayi bangiheha bafuna ukungibopha lapha ngoba phela into abayenza wayigcina engazange ayigwetshelwe noma mhlawumbe engazange azayitokela uqinisekisa nje lokho mhlawumbe emakhabereni ungathini mhlawumbe naku uyakubona mhlawumbe noma bakhona abantu abakubukelayo ngiyafisa nje ukuzikhulumela wena ukuthi okay
sibanibani imini usibanibani sahlangana endaweni ukuthi kanje ngicela kodwa ke ungisize ngalendlela just ngiyokuchaza nginikeza ithuba njengamanje lokuthi uyikhulumele mhlawumbe noma ngabe ubani obonayo ukuthi ukwazi ukuthi uyikhulumele wena. Nceba Medu ukhuluma noZibele esahlangana ngendlela ukuthi wena wawuthandana nosisi wami waseke ulala nami ngalendlela walala nami ngayo kulokho kuleso senzo ngathola ingane angizange ngilivule icala ngesenzo senzeka ngoba walala nami ngingavumanga futhi ungathandani nami angizange ngilivule icala namanje I'm not interested ukuvuleni icala ukuthi ngize lana namhlanje ngiyafisa ukuthola wena nomndeni wakho ukuze kuphile ingane yami ngoba ingane engayithola kuleso senzo leyo iyaphila futhi ngiyayithanda ngiyafisa ukuthi isizakale mawukuthi ukugula kwayo lokho egula ibona ikhaya elizokwazi ukumsiza. Ngiyabonga. Ulokhuzana ngoko wakuphi lo mpembu uNceba? Awumazi. Yeah. Kodwa nanihlangane kuphi? eWelbedash ngomuphi unyaka? 2001. Yeah. Wayekade ethandana nodadewenu owubani igama lakhe? Wayekade ethandana mawukuthi uyamazi nokumazi wayethandana nodadewethu owuntombi enhle ekhala kahle. Okay. Yeah. No. Ngicabanga ukuthi kusho konke sisi. Ukusho konke. Kodwa ke ukubona konke ukukhulumile ngiyathola ukuthi ziningi izitori noma indaba nje noma izimo odlule kuzona ezibhlungu kakhulu uphinde futhi la ngasekugcineni khona leso sibala ukuthi uke washada ingane wangayithola. Umshado waqedwa yiloko namhlanje kodwa khona ezinye izimo. No awuqedwanga lokho umyeni washona umyeni. Engathi ungaqina dadewethu engathi ungaqina sinethemba mhlawumbe ngoba abantu bayabukela ukuthi mhlawumbe ikhona indlela abangakwazi ukuthi balekelele ngawo basize ngayo nokuba nesibindi sokuthi emva ukuthi kwenzekile igama engaka kuwena kodwa ube naso isibindi sokuma njengomuntu wesifazane ukuthi no khona kunje kodwa ngiyafisa ukuthi kudluleke kulesi simo eyiphi indlela engingadlula ngayo kulesi simo ukuthi mina uqobo lwami khona ngiweak nginje izimo zingishayele zinje kodwa kusukume mina futhi ukuze nengane yami makwenzeka mhlawumbe ngelinye la uNkulunkulu engikhumbula isalise esimweni esikahle okunye kwezinto engishayela izandla ngawe lezo ukusuka ibanga elingaka usuke from Pretoria uze la ngoba nakuthi ufuna usizo uyazineka phambi kweSouth Africa ukuthi no nasi isitori sami sibhlungu sinje kodwa ngoba ngizama ukuthi ngithole usizo kusona ngiyacela ningisize ngendlela esimangaliso ngiyacela kakhulu lapho babukela ukuthi mawukuthi uyamazi uNceba Medu nisisize man khona mhlawumbe ezokwazi ukuthi abe right usisi igama lesho ihwayi mina uthi usisi ihwayi mina ebantwini bebonke kungani lobuhlungu omngaka buziwa uyena ekubeni lo mlisi usaphila usaphefumula siyabonga kakhulu sithemba ukuthi khona usizo enizoza nalo noma uncedo enizosiza ngalo kodwa definitely lo mlisi wase Eastern Cape ngoba wase Eastern Cape lokuNceba Medu angazi ngoba wayesikhuluma isiXhosa ekhuluma isiZulu ekhuluma nesisuthu kodwa bakhona eEastern Cape abantu ngomatatiyela more especially nanokuthi ngike ngazama ukumbheka kuma social media because bonke abantu bakuma social media these days ngathola izibongo ezifana nesakhe isithombe sakhe awusithola angimtholi ku social media then lezi ibongo engitholayo bayasho ukuthi akuyona lendlu le shuthi yenye indlu shuthi kunoMedu izindlu kodwa ehlukene so bathi ngoba asimazi ukuthi akuyona lendlu le kodwa ngokwazi kwaba isibongo sakaMedu khona lento othola ukuthi phela abantu bakacele basendaweni ukuthi abaningi bako Eastern Cape here indawo mhlawumbe ukuthi la kulesigceme la bengikhulume nabo basemthatha ne ifuku ukuthi emthatha umuntu ekuthiwa uNceba Medu wa1978 niyamazi bafethu siyacela nisize kunempilo yengane la umuntu usefikile evarsity sekumele aqhubeke njengoba ngisho ngithi labantu abatholakala ngalendlela basuke befumbathisiwe nginesiqiniseko lo ngane mengasithole lo baba lo impilo yayo isazokumangaza ngeke iyogcina seyikhohlwa nokuthi itholakale ngalondlela noma wayo kathatha uNkulunkulu mangithi ngiyabuka usuke ezama indlela yokuthi anceseze umama aphinda anceseze nayo ingane ingayiboni yonke lento eyenzakalile kodwa ibona inqubekela phambili nekusasa eliqhakazile so siyacela
siyacela into evimbile ukuthi kukhanye kuma kuvimbile nje indoda eyodwa eyaba necala eyenza intembi kuma mhlambe seyashada mhlambe seyinengane mhlambe ihappy la ikhona mhlambe ngenxa yokuthi ekade umuntu okade ephila ngendlela yenza umbane yokukhomba mhlambe futhi seyashona ngesize sazi kodwa makuthi unceba mitu yamazi awuzama ukusukuma kunengane la idinga nje ukwazi abantu bakubo idinga isibongo sakubo idinga ukwamukelwa kubo bese nayo iba right ingane yathi yathuka yashokheka mayizwa lezi indaba ukuthi kanti ngatholakala kanje and manje umuntu osetholela omacala nanku umuntu ongenacala ngenxa nje yomuntu oyedwa engathi nawe bengathiwa mhlawumbe uma ufikelwa isimo sokuthi uzimizwe ngathi iyakweqa ungalingi ufosa umuntu wesifazane ukuthi ulale naye ngenkani alale nomuntu wesifazane ngenkani kuyashayelwa insizwa kuyashayelwa akulona icala akulona iphutha futhi into mengakuqomi shelenye futhi izokuqoma mengakuqomi nawe qhubeka ushelenye asingabafosti abantu besifazane ukulala nabo ngenkani nansi imbangela kusisi nansi iphoqelela ugcina sekufika ey'ntweni ezithi mayifane nalezi owakabani sozelwe sokhona emhlabeni kodwa uyathola ukuthi watholwa nge-rape futhi uyingane eyimistake kahle kahle ngendlela omunye umuntu azoyibuka ngayo bafethu ibhlungu lento le ngiyacela bafethu ngicela niprove ni-South Africa ukuthi nibantu ubuntu benu mina ngiyabazi ningikhombisile kaningi nala futhi if ukuthi khona isandla ongasifaka nangaphandle kokuthi wazonceba metu noma isiphi isandla ongasifaka ngiyacela manje nilekelele bafethu ngiyacela kakhulu igama lami ngoqumba amaqhumbana xebo sanibonani unceba metu ngo-1978 ehlala eWelby Dutch Chatsworth lo engimfunayo engifuna noma umndeni wakhe yena mawukuthi yena akasatholakali waye unomngani owayebizwa ngokuthi uThepho igama lakhe babenako nokuhlupha ngoba kwakubuye kuthiwa bayafuna nangamaphoyisa wayemncane ngomzimba light in complexion ehlala eWelby Dutch ngo-2001